Kunomlandeli wegcokama elisha oyithole esekhumbula amazwi kaAli Mgube ngenxa yelisenzo sikaMthandeni asenza mhla ephazamisa uLive kaNgelovi. Hey, uyamkhumbula uAli mayethi Masona ningangibulaleli ingane lo mfana namthathe kanjena kimi wayesho into efana nale. Kodwa-ke mina ngikuthanda ukuthi sikhombe ngemino abanye abantu, siyeke yena umuntu okuyena onenkinga. Angifuni isigxeke utshwala, angifuni isigxeke abantu abasondelene nabo noma nabo benemthelela, kodwa uMthandeni usidelelile thina kakhulu, esimesekayo esihlezi siqhosha ngaye. Akusibo umtsizwa leyo nto leyo, umtsizwa bakudala bokungahleleki, umtsizwa banamuhla phela manje sewuyazi ukuthi ukhulile ngokwanele ukuthi lokhu ngeke ngakwenza.